Awu sanibona. Yebo, congratulations uyangena ezulwini. Awu madoda, awuzangena ey'ndathi. Ya ngaphambi kokuthi sikuvulela isango sokufundela imithetho yangaphakathi. Awu kancane nje inceke zami, ngisacela ukubuza la. Lo sisopakishile nezinye ezinkulu oshona le uyaphi? Oh, umapakisha lo uye esihogweni. Esihogweni. Angithi asimdalanga la enezinqenga akawenza iBBL. Inceke zami, ninesiqiniseko ngempela ukuthi nifuna ngingenela ezulwini? Yini awufuni ukungena ezulwini? Cha, sekenzele ukubuzisisa nje ukuthi ngineshodi zazo zonke izona ebengizenza emhlabeni, ngiyaqualify ukungena ezulwini mina. Siyicheke zonke izono zakho is not that bad uyaqualify. Cha ukuthi sengicabanga nesithunzi sasezulwini nje, ucabanga abantu abangazi izona ebengizenza sebengifice ezulwini. Futhi ngeke banithathe serious. Hayi ngiyaqala ke lokho. Sola ncane sesingicela ungilinde ngizokuphelezela esihogweni ngizoshela izono zakho nezami. Hayi ngiyaxolisa inceke zami, ngicela ukuhamba nalo wasisa, angilideserve izulu please.